isimusi into kodwa umuthi. Kube ngazi ukuthi nakhona befuze ngabe kodwa awuhambi bese ungathi ukulungela kahle wazi ukuthi umuntu nayikhona bengathi lo muntu kodwa gogo yini befuze ngabe ngizothi ayikhona bengathi ngaphatha ngisho isimusi into kodwa amanzi kodwa wona qubula khona wodwa. Noma kube fuze ngabe ngathi ngizothi mina kodwa gogo lo muntu befuze abekhona isimoto kodwa ewukujikele kokhona phezulu simolo gogumethu uhamba isimo sabantu abayizinyanga kwelinye lamalanga gogo wathi khona isimo sento kodwa ehambe sizoshaya ngelinye lamalanga ehambe esibopha kabi. Wathi umuntu khona isimo somuntu wafaka mina kodwa kodwa eyinyanga wabamba kodwa esebenza umuntu umuzi wakini wathi khona isimo sento kodwa yabicushwe kabi esicupho esibi namanje angazi gogo. Jova ayingcela ngazi nami ngiyadlula nje ngendlela. Khuluma nami gogo sami. Kunjalo mkhulu vele mangihamba abantu besintu vele ngithi mangifika bangangihloleli bangijikise or banginike something bathi angihambe ngiyocala ngigeze kucala before ngibuye. And even noma bakunika Siyabuyela yini khona gogo ngoba khona lento ehambe besivala kabi ngogo manje. benginokubuyela bamanginika something bangithi ngiyayisebenzisa kuvele kusuka ukucabana nje okukhona ngingakwazi ukuthi kuvelaphi. Gcina ngingasasebentanga ukuthi kwesinye isikhathi. Wathi umuntu gogo bekufuze ngabe kodwa hey ufike uphahle kahle. Esimeni sento kodwa intaba angazi hey. Ngelinye lamalanga sowulahlele nawe kithi nathi uma sinesikhathi kahle sizofocasa kuwena. Bese uyasho ukuthi mkhulu wakwakhuluma inkulumo ethi ayifane nalena mase kathi siyakuhlolela ngoba nami ngithanda ukuthi ngibe busy. Ngiyathi uma ngizohlola mina ke angibahlolo 5 minutes no 30 no 20 seconds.